Nhliziyo yami ngiyazi sasivumelene ukuthi asobuye simbandakanye nezothando. Mina ngiyakhumbula ngiba nesifungo nothando, ngathi uthando uphinde ngene kulona ngoba sengalimala kakhulu. Manje ngaso sonke isikhathi uma ngizobona omunye ekhuluma indaba yothando ngalingithuki, ngifikelwe ukwesaba ngoba uthando ngiyalazi ungalilimaza umuntu, limlimaza kabuhlungu, alimtsheni futhi nomunye akasho mase kumele aphume kulona lolo thando. Ngiyakhumbula mina ngake ngathandana nomunye kwayiminyaka ngafunga ngagomela, ngathi mina naye uma isofa silahlane kodwa kwapheliswa umlilo wamaphepha engathi akaze kwaba khona kwaphenduka iphupho ngokuthanda. Angisafisi nakancane ukusondela kuyona yimina ngaso sonke isikhathi ngifikile ukwesaba, ngakho-ke inhliziyo ngiyibeka kucala ngibeka unembeza.